bakhe ababili. Wathatha izinto ayithandayo. Mawusibambene noNkulunkulu kumele kube ne-choice. Wathatha omkakhe ababili, funda. Nezincekukazi zakhe ezimbili. Wathatha abantu abakhonzile, funda. Nabantwana bakhe abayishumi. Wathatha ney'ngane zakhe, ngoba mawusubambene noNkulunkulu uqoqa yonke into, yonke into uya-evaluate, funda. Wawela ezibukweni ekuthiwa iJaboki. Ithi iBhayibheli mayisethathe laba lezinto ayithandayo, kwakunomfuno la lamantha. Ngizokhuluma ngalo mfula ngelinye ilanga, kodwa ngizokhuluma ngalo mfula. Oh, lithi iBhayibheli wayeseyabathatha, wayesewela na, funda. Wabathatha wabawelisa emfuleni. Wabuwelisa. Ake, wait, wait, tshela umakhelwane makhe kuyaweliswa. Kuyaweliswa. Usubambene noNkulunkulu awukhuleki ngendlela noma ukuwelise notata womntwana, umuwelise ngoba uyabambezela. Umuwelise, uwelise noma ngomntwana, umuwelise kwenza njani? Lento yokubambana noNkulunkulu akunezinto esingahambi nazo ngoba siyasiphazamisa ekubambaneni noNkulunkulu. Sidinga ukuthi siwelise njengomakhelwane, welisa. Inzondo siyawelisa, ungaxoleli siyawelisa, ungakhulumisani njengomakhelwane siyawelisa, siyawelisa. Thank you, Jesus. Siyawelisa. Hallelujah. Siyawelisa. Khona abantu abazobangala uma sabafune kanti subawelisile. Uphuma ngomntwana, uphuma ngomntwana, iphi inzondo? Hallelujah. Iphi bitterness? Ngoba masesikholwa kumele kube nomehluko. Abakwazi abangakholwa ukuzotha, sithi nathi sizothe. Abakwazi ukuhamba nathi sihamba lama. Wayivakali lithukela kangaka kulezinsuku ukuthi abantu abalishumayelayo nabantu abasevangelini bahamba bengawelisile. Ukuzinganandi lento kaNkulunkulu kuwe, welisa. Funda. Wabuwelisa nalokho anakho. Nalokho anakho, nalokho esingakwazi, yabona, yaziwa wuwe leyo-ke, leyo welisa. Welisa. Yazi khona abantu abazomangala bakuzwisa ubuhlungu, uye kuyobabingelela, bacabanga ukuthi saphethwe inhlungu, kanti awusekho buhlungu, sebawelise. Bacabanga ukuthi uyabazonda, kanti inzondo yayo sebawelisa. Uzonda kanjani ukholwa? Yibona uwelisanga. Abakholwayo abasakwazi ukuzonda. Sithanda bangasithandi, ngoba sikwazi ukungathandi, ngoba nathi sathandwa. Ungamyeki uNkulunkulu. Umndeni wakho ulahlile. Ungamyeki uNkulunkulu. Umndeni wakho ubhekela phansi. Ungamyeki uNkulunkulu. Emphakathini bengakuhloniphi. Ungamyeki uNkulunkulu. Wena bambana noNkulunkulu until the devil notices ukuthi there is someone obambene noNkulunkulu. Athi uSathane makafuna ukusondela, ungasondeleki la ekhaya ngenxa yokuthi kunomuntu. Funda. Verse 24. Wasala yedwa uJakobe. Lalela. Uma usubambene naye, uma usala wedwa, uma usubambene naye, ulahlwa nabantu. Yebo, Nkosi yami. Uyazi ukuthi kunabantu abangaxoshwa wuwe empilweni yakho, futhi abaxoshwa uSathane. Ningamsukela umasayisayi. Hayibo! Kunabantu abaxoshwa uNkulunkulu. I-presence kaNkulunkulu uma isikuwe, kunabantu abahamba ungabaxoshanga, bexoshwe i-presence kaNkulunkulu. Wasala yedwa. Wenze njani, bazalwane? Wasala yedwa, wasala yedwa, wasala nje, wasala yedwa. Yazi, ngizokutshela ukuthi lento i-personal, lento ezokwenzeka la namhlanje i-personal. Tshela umakhelwane, this is personal. Khona izinto ukuthi wena ufaka bonke abantu endaweni. That's why izinto zakho zingahambi kahle. Abafundi baJesu baba u-12, kodwa uJesu uma eseyovusa intombazane uhamba nayo. Ma efika lapho bakhona intombazane, uthi, "Ayisalanda ngaphandle, ngisangena ngaphakathi," ngoba kunabantu okumele basale ngaphandle uma usungena kwi-breakthrough, ukuthi wena izinto zakho zilokho ziyabambezeleka nje, sinesimo se-load shedding, ufuna ungena nabo bonke. Manje le plan yempumelelo yakho iyasindela, iya Eh, Nkosi yami. Iwiswa yilaba abantu ofuna ukungena nabo. Ithi iBhayibheli wasala yedwa. Funda. Kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Lalela-ke, njengoba esala yedwa nje, kusebusuku. Hey, Nkosi. Isimo asivumi ukuthi abe yedwa. Lithi iBhayibheli ngesikhathi isimo singavumi abe yedwa, uNkulunkulu wayeseyasondela, kwase kuba khona umuntu obambana naye ngesikhathi eyedwa. Ithi iBhayibheli wakwathandazwana, wangena umpristi, wathi, "Wena uphuzile la." Wathi, "Wena phuzanga," ngoba nawusubambene naye kuba bazathi awuthathi kahle ekhaya. Bawusubambene naye novakashile esontweni, aka-understand, ephume nawe endlini, akubona ukugqumagquma, akubona ukhala, kodwa kusesiya wena sawubambene nawe. Bambana. Ithi bazalwane, ngiyahamba ngiyayichasela, but ngifuna ukuqedela nansi into before ngingena u-N3. Uke wabambana noNkulunkulu lamaya. Funda. Mawuke wabambana noNkulunkulu, uke wabambana noNkulunkulu, akusitsheli wena ukuthi bawubambe. Funda. Verse 25. Funda. Esebona ukuthi akamhluli. Nansi into, uthe bambene noNkulunkulu, isimo singavumi, noNkulunkulu wabona ukuthi noma isimo singavumi, kodwa nomuntu akangiyeki. Kumele ubambane noNkulunkulu, nezulu nalo lize lazi ukuthi kunomuntu obambene nami. Funda. Wathinta esiqhokeni senyonga yakhe. Mamela-ke. Funda. Waphinyazeka uJakobe esiqhokeni senyonga yakhe Funda. esebambene naye. Mamela-ke. Uthe bayisebambene naye. Awu Nkosi. Wayeseyamthinta la kwijoint yakhe. Wathinteka ngoba ubambene naye uyakuthinta. Ingakho athi ohlabelelayo uthinta izindebe zethu ngakulahle ngoba masiyasaba naye uyasithinta. Nesinye isikhathi nje ukuthi I need your touch, ukuthi nje Jehova angifuni izinto eziningi kodwa nje I need your touch. Lithi iBhayibheli wayeseyamthinta la emlenzeni, lo mlenze umsiza ukuthi ahambe. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uma ekuthinta uthinta indlela ohamba ngayo. Awukwazi uqhubeka uhambe njengoba buhamba ungakabambani naye. Ngesikhathi uJakobe sebemthintile la, ukuhamba kwakhe kwashintsha. Masinamakholwa nje awukwazi ukuqhubeka uthuka inhlamvu ukholwa. Awuhamba kanjani wena? Asilona phela ukuthi wena ubanjiwe, wena uyibaba uqhubeka uhamba baba engazathi awubanjwanga. This is our night. Izohamba thina nathi noNkulunkulu. Umuke wabambana naye. Ukukhipha endleleni yakho. Akufake endleleni yakhe. Ukukhipha entandweni yakho. Akufake entandweni yakhe. Yingakho uJesu ethi intando yakho mayenzeke emhlabeni njengoba yenzeka ezulwini. Mase sibambene naye simdumisa noma kungenakudla. Mase sibambene naye siyathandaza noma singasebenzi. Nithandaza kanjani ukuthi sasuke sabambana naye? Uyabakhumbula laba? Baba ya. Jesus. Bathe babebheka ngapha babona uJakobe. Amen. Abamazi ehamba kodwa engasahamba ngendlela abayaziyo. Ngiyizwa abazalwane, mawusukhona abantu abakwazelayo bangathi makubona kuphela ukuthi bayakwazela ngoba indlela usuhamba ngayo abayazi noma bekwazela, kodwa indlela osuhamba ngayo ayisafani njengomakhelwane bakhe. Akusafani, akusafani bakhe, akusafani. We are about to pray. Sidinga ibandla lele likhona la namhlanje elizothi maliphuma la liya ngaphandle, ukuhamba kwethu kusenze sehluke kunabantu basezweni. Phela ukwazi wena ukulahla ubaba womntwana uphinde ugijime nabafana, kuzobe ngathi uyolahle wena kanti uwolahle. Ungamkhonzi uNkulunkulu kanti usakholota uSathane. Kanti unjani bazalwane? Njengoba uphuma la uye ikweletini. Uyazi ushiye bani erumini. Hallelujah. Uyayazi ifoni yakho nabo popayi abayelo namehla red. WhatsApp wakho. Ngoba leyakho leyana njengoba lo popayi engenakhanda nje engenanyawo bese umuntu ekusendela lo popayi usho khona ukuthi ngiyakuthanda but asina direction ngoba le balance. Hayi. Sazi ke mina. Ngiyakuthanda but mina nawe asinani so ngisolelani mayisekulahla ngoba opopayi bangena ifoni yakho. Baba la wayesemthinta la indlela ahamba ngayo khona funda. Verse 26. Funda. Wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa. Uthi lo muntu ke awuthi ngihambe ngoba sekuyasa. Amen. Lesibambene kungahambi kahle. Hallelujah. Manje ngoba ngathi sekuzohamba kahle. Ngithi ngihambe. Funda. Kepha wathi anginakukuyekela ukuba uhambe ungangi. Ima. Imujahedi. Oh, hallelujah. We don't rush in South Africa, we only rush in Russia. Uthi nomuntu masebebambene usethi hayi ngoba sekuyasa ngiyakuyeka. Hallelujah. Uthi lona hayi ungangiyeki ungakangibusisi. Hallelujah. Ukuthi ngesikhathi ungibambile ngizwile ibusiso lakho. Nkosi yami, yini indaba simkhonza izinto zingabuka zingabona ukuthi khona into esiyizwile la noma izinto zethu ingakabonakali kodwa sesiyibonile ngokamoya akayeleki. Hallelujah. I will not leave you until bless me. Amen, amen, amen. Amen. Xoxa nansi. Ungamyeki. Ngoba nakho izinto seyiqala sizahamba kahle. Hallelujah. Hawu wena usasayina i-contract awuseze esontweni usuyawasha ngesonto. Yes. Hallelujah. Yes. Contract. Serious. That's why uthi ayina nje impahla zakho ishiswe ayine bani. Oh. Hallelujah. Why? uNkulunkulu ufuna ibandla elizomkhonza lingamyekile. Elizothandaza lingamyekile. Ufuna ukusibusisa singamyekile. Aningizwa bazalwane, ufuna sihlabelele singamyekile. Ufuna sishumayele singamyekile. Ufuna sithandaze singamyekile. Ufuna sishaye i-keyboard singamyekile. Lento ayifuna uNkulunkulu namhlanje. Ungamyeki. Hallelujah. Ungamyeki. Hallelujah. Kuneyibusiso ey'fana nenhlanzi. Amen. All right. Yazi inhlanzi? Yes. Inhlanzi. I-fish. Yes. I-fish iphile emanzini. Hallelujah. Uma wayikhipha emanzini iyafa. Hallelujah. Ungawari. Noma bangayibiza i-lucky star. All right. Ifile yona. Hallelujah. Noma ingabukeka esithombeni ngathi iyajayiva. Oh, amen. Kodwa uma uvula ngaphakathi ima-piece piece. Oh, hallelujah. Khona abazalwane abafana ne-lucky star. Hallelujah. Ngaphandle bahle. Kodwa ngaphakathi Hallelujah. ayizimfithi. Yes. Ayizimfithi. Hallelujah. Ingane yethu Yes. fana nenhlanzi. Hallelujah. Ayiphumi emanzini. Amen. Ngenza ukuthi inhlanzi ihlale inhle njalo. Hallelujah. Ihlale emanzini. Hallelujah. Nawe ungamyeki uNkulunkulu. Ithi iBhayibheli le ndoda lena-ke yayisibamba yabamba imfihlakalo. Hallelujah. Athi, After this night prayer, noma ngabe ngiyafika kwi-destination yami ngizofika nayo. Hallelujah. Athi la madoda, ungasishiyi ngokuba amazwi okuphila akho siyabo, ungasishiyi ngokuba amazwi okuphila onke uma ungawashiya nje asazi sizophila kanjani. Hallelujah. Asazi sizothandaza kanjani, asazi sizoshumayela kanjani, asazi sizohlabelela kanjani, kodwa njalo masihlangene ungashiyi. Sukume emsibini nyawo. Wathi kule ndoda, angijani? Anginakukuyekela Uthi ukuba wethu ungajahi. Namhlanje ngifuna abantu Hallelujah. abazothi uNkulunkulu khona into uNkulunkulu afuna ukukunikeza yona. Kodwa ufuna wena kube khona into oyisho kuwe. Yazini yenza usibuhana zakho ukuthi wena wayethandaza njalo, kodwa the day wena ethi, "WeNkulunkulu, uma ungangiphi umntwana uzomthatha ngimlethe kuNkulunkulu wafuza." Hallelujah. Namhlanje khona izinto zakhe ezizokwenzeka. This is your night, this is your night. Khona izinto ezizokwenzeka. This is your night. Ithi abantu ebusuku namhlanje abathi, "UNkulunkulu haleluya." Hayi, uNkulunkulu lento ayithandazela ikhona, ufuna wena umtshela ukuthi, "Baba, ngeke ngeke kulapho." Khona le kaBrenda Fassie engiyithandayo ethi noma unekhanda elikhulu, ethi ngikuthanda unjalo. Oh, yes. Nkosi yami, ngikuthanda unjalo. Ngoba bethi umlomo, ngikuthanda unjalo. UNkulunkulu ufuna abantu namhlanje abazothi, "UNkulunkulu, noma abantu bangathini, kodwa ngikuthanda unjalo." Bible saying yathi le ndoda, Hallelujah. "Angeke Hallelujah. ngikuyeke." Angeke ngikuyeke noma sengasasebenzi. Angeke ngikuyeke noma sengisebenza. Angeke ngikuyeke noma senginemoto. Angeke ngikuyeke. Hallelujah. Lento ayithandazela ikhona. Bathi uNkulunkulu ufuna wena ukuze uthini. Ngiyakuzwa kudala ithandazane belwana wathandaza umthandazo every year kwakiwe eshilo naye wayeka, but one day nje wathi, "UNkulunkulu, Mawungangipha ngizokupha. Hallelujah. Mawungangipha nje nami ngizokupha. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna lolo hlobo lwabantu oluzothi uNkulunkulu even noma unganginikeza izinto, I will remain committed. Amen. Yes. Can we raise our hand? Amen. No. Ngesikhathi eqeda ukusho njalo, lithi iBhayibheli, funda. Hallelujah. Anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisi. Funda. Wathi kuye, ungubani igama Uthi lakho na? uNkulunkulu, ngikhona abantu engibaziyo abangiphi, wena ubani? Ubani igama lakho? What is your name? Hallelujah. Funda. Wathi, nginguJakobe. Lalela, lalela. Uthi-ke lo, hayi, mina igama lami liyaziwa Hallelujah. ukuthi mina ngubani. Amen. Mina ngiyisela. Uma usufika kuNkulunkulu ungamfihleli ukuthi ubani. Hallelujah. Nani ngizwanga. Amen. Wena usiwena, wena uyazazi ukuthi wena ubani. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabathanda labo mama ababili abagosiphayo, bavele bayibiza osihlobo. Oh yes. Ngoba noma ungambiza umama uMadlala, kodwa igama lakho uyalazi Hallelujah. ukuthi mina ngusihlobo. Oh yes. Uzumakhelwane wakho, ubani igama lakho? Le ndoda mayifika kuNkulunkulu, nayoke mayifika kuNkulunkulu, yamtshela ukuthi mina ngilela sela. Hallelujah. Kuze kube uJakobe nje, igama lami lithi ngiyisela. Amen. Hayi, wena ufuna uNkulunkulu akushintshe, mtshela ukuthi mina ngiyisehluleki. Siyakele ngey'limi zakwa-YouTube ene. After uqedile wenza iy'limi zakwa-YouTube, utshela uNkulunkulu ukuthi ubani wena. Hallelujah. Siyakwazi esontweni wena uyadumisa, kodwa wena ubani? Amen. What is your name? Nasekhaya futhi abalazi lelo gama lakho. Hallelujah. Ungubani wena? Hallelujah. That's why abanye abantu baze bathuke uma umuntu enzinto, bathi asimaze nje, Oh. ngoba ubevele eyinto engeyona. Oh, Manje hallelujah. sekuvele yena. Oh yes. Now uJakobe uthe mayebambana noNkulunkulu, ungalenzi lephutha, uthe mayesebambana noNkulunkulu wangavuma ukwenza iphutha lokumtshela uNkulunkulu ukuthi ubani. Hallelujah. Tonight sizomtshela uNkulunkulu. Yes. La sihluleka khona sizomtshela. Yes. Uma sihluleka ukuxolela, umtshela ukuthi, baba, ngiyafisa ukuxolela, kodwa nendlela engalimala ngayo namanje impilo yami ngabe ikude imiswe ilo yami into owangilimaza. Baba, ngicela umtshele uNkulunkulu ukuthi ubani, uzobona amandla kaNkulunkulu uma usumtshela ukuthi ubani. Hallelujah. Ithi iBhayibheli, mayesethi-ke, mina nginguJakobe, funda. Wathi, igama lakho alisayi kuthiwa uJakobe. UNkulunkulu, namhlanje ngizoshintsha i-identity yakho. Hallelujah. This is your night. Kuzoshintsha i-identity yakho, kuzoshintsha igama lakho. Khona abantu ababaziwa njengolahliwe namhlanje bazoba otholiwe, ngoba uJehova uzoshintsha igama lakho. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Mawufuna ukushintsha, tshela uNkulunkulu ukuthi ubani. Hallelujah. Thina noma thina siyahluleka. Yes. Sizokhumbula ukuthi uthe ubani. Oh yes. Bese sibheka amafoni wethu. Yes. Ngoba usitshelile ukuthi ubani. Oh hallelujah. Mangasayibona ifoni yami ngisola wena kuqala. Yes. Ngoba wangitshela ukuthi ubani. Okay. Kodwa uNkulunkulu uma uke wamtshela ukuthi ubani. Amen. Uthi kusukela namhlanje angeke usaba uJakobe. Hallelujah. Kusukela namhlanje angeke usaba ilesehluleki. Kusukela namhlanje uzothola amandla amasha okuthandaza. Bambana naye. Hallelujah. Can I pray? Usathi ke igama lakho kuzojoba funda. Kepha uIsrayeli ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Hallelujah. NoNkulunkulu namhlanje izokwenza umnqobi. Amen. UJakobe wanqoba Hallelujah. engakanqobi. Yes. Engakaze abe nomuntu. Wanqoba. Hallelujah. Uya kuLabani nje usenqobile. Zonke lezi zinto ezenzeka kusenqobile. Hallelujah. Uthi-ke uNkulunkulu ulwile nami wanqoba. Amen. Namhlanje ebusuku angazi yini ebikuhlupha. Oh yes. Kodwa ngizothi sinqotshiwe. Hallelujah. Lento edala i-torment umndeni wakhe isinqotshiwe. Lento emendleleni yempumelelo yakhe isinqotshiwe. Lento eyenza abantu bakuthiwe isinqotshiwe. Lento eyenza abantu banesichitho seyinqotshiwe. Lento eyenza ukuthi ubhekele phansi seyinqotshiwe. Lento eyenza ukuthi abantu bangahlali seyinqotshiwe. Lento eyenza ngathi awukho ukhona seyinqotshiwe. Lento eyenza ukuthi ungabonakali seyinqotshiwe. This is your night of victory. This is your night of encounter. Angeke ungabhalelwa uNkulunkulu ukuyisafa. Amen. I take you all in Jesus' name. Amen. Siyabonga. Hallelujah. Ngifuna sibambe nansi into wena.